Yeyi weZoso ngiyaqala ubona uwelile ejuluke kamnandi kanje. Ngiyaqala impela ubona uwelile ejuluke kamnandi kanje. Ya, benojumbo. Buka buka iy'qhomo nje, zizokutshela konke kade kwenzeka iy'qhomo nokusazokwenzeka. Ubuke nama-lips, angithi uyabona kade kudliwa laphana ngathi obhanana, angazi yini le kade incelwa beyisakha beyifaka emlonyeni, kodwa kukhona kade kwenzeka. Ukuthi manje lokho kuchazani lokho akushoyo he besikhwelana kanti manje ngiyinja mina kuyiphutha besikhwelana-ke nawe ujumba kulungile manje fanele ngikhwela ubani uye ngiyinjani mina fanele mina ngingalala ngiyiqude. Yeah. Hawu, wemadoda. Hayi. WeZoso. Umkhwela kanjani umuntu okhuluma kangaka njengoWelile? UJumbo nawe nesibindi kodwa ayi. Ayikho ingoma kaJumbo esazotrenda. Khwela uWelile. Manje ngokukhwela mina angeke satrend uJumbo. Bengikhwela ngomlomo yini? Uthe uma ngikhwela wasekuvaleka umlomo. Yini espire lapha ekukhweleni? Khipha ipishona phansi uma wathi ucula usukhwela uWelile. Eyasadakwa nathi la ngisha le. Eh weZoso mina uWelile ngiyamthanda, awungizizwa ngitshele yena. Ngiyamthanda uWelile ngale ndlela ukuthi ngimfuna engabi seduze nami. Abe seBramfisher mina ngibe seThekwini. Uyayibona le nto leyo? Ya. Ngoba uyinkinga, uyinkinga la muntu. Uyinkinga mfowethu kakhulu. Ya, akathandeki nje uma engasondela eduze kwakho eyi Welile Mchunu. Lokhu kusho ukuthi kunomona athi khala kangaka ngojumbu kodwa kuyangifuna kunomona wocansi fusaki kwalandiswa yimi nombobo kanti nakushimeleni. Uyabona manje usedawe ngempela manje ulokhuzana usisangezwe uyangijwayela manje. Mina ngifune yena ngifuna ukulala naye mina. Hayi ngamane ngifuna uzimdola ngangifuna uWelile mina usisangezwe. Hey umuntu ozokuthuka liphakathi mfowethu. Hawu ethi uchameleni.